Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories, and namhlanje sikhuluma ke ngethonga. Well, guys, abantu ke engathi babuyile kwithonga noma ke ngacacisi kahle ukuthi ke sizol enjoy yini, kodwa kuba sengazuthi cha uSanele ufile wavuka ke ubanele. So manje ke into enzima kakhulu, guys, ukuthi ke uSanele kunzima manje ukuthi ke aqhubeke ne-relationship yakhe noMbali okuwumuntu ke amshadile noma ke amlobolile ekufanele ashade naye. Manje ubanele, who is in him, usaba ngisho nje ukumhaga ke uMbali, usaba ngisho ukumhaga uMbali because uyamhlonipha ngumfazi womfowabo. Yabona nje, it's just a mess, guys. But ke le nyanga ke siqalayo kuJune, guys, kuvela ke ukuthi uZama no Sanele bazovele bathandane ngampela ngoba phela manje akusafihleki. And ke uZama nawo seqala ukumthanda ngampela uSanele because umkhumbuza ubanele. Akazi, guys, ukuthi kahle hle uyena abanele ke lothanda na. Omunye yazi uthini, omunye uthe kanti why uma ngabe uZama uSanele noZama angaphenduka ubanele, noMbali angaphenduka uSanele, why kufanele kube ukuthi ibody kaSanele is occupied by ubanele straight nje ngakho konke. So guys, asazi ukuthi ke iyozala nkomoni, kodwa nje i-relationship kaMbali noSanele ise-ICU njengoba ke uZama ngempela cha eseyimisele ngampela ngale relationship, ayibona ukuthi ayibunazi indoda yami ibuya and useyamthanda nawo uSanele. So yeah, guys, asazi kwamathenda ngathi akukho busy kakhulu, kubhizi nje ngama-relationship manje kule nyanga ke esizoyiqala. Kodwa nje, guys, i-relationship kaMbali noSanele, nkosi yami, i-critical, ise-ICU. Lapho ngibathanda kanjani. So guys, yeah, that's what you can expect here kuleli viki noma kule nyanga ke ezoqala between uSanele, uZama noBanele and kanye ke noMbali. That brings us to the end of this video. To leave your comment below and share your opinion. Bye.